Kukhona yini okubangwa abaculi kubuza abantu bedidekile? Kukhulu ukudideka ngemicimbi kaMaskandi ehlelwe ngosuku olulodwa ihlelwa ngabaculi bakaMaskandi. Mhla ka-5 October besikade sazi ukuthi kunomcimbi ozobe usophongolo kaGatsheni njengoba kuzobe kungunyaka wesibili ukhona lo mcimbi. Osekudida abaningi ukuthi kuphinde kubonakale umzukulu umfana wale Olundi naye ememezela ukuthi mhla ka-5 October uzobenza umcimbi kaMaskandi naye imzukulu homecoming. Kwathi kusenjalo kwase kuqhamuka nokhahlamba Maskandi Festival okungumcimbi ohlelwa insizwa eyaziwa ngokuthi nguKhaza yeqembu iZelamani okuyiqembu lakhona eBergville. Nawo lo mcimbi uzobe ungomhla ka-5 ku-October. Asazi ukuthi iyozala nkomoni makunje nokuthi isiphi izathu esidala ukuthi bahlele imicimbi efanayo ngosuku olufanayo ngoba bayadingana abaculi ukuthi besupportane, omunye eqashe omunye njalo njalo. Kodwa-ke ake siyibeke ethebeni nisho ukuthi nilibona kanjani lolu daba? Ingabe kuyikona lokho abakwenzayo noma abafana bekufanele ukuthi bahlukaniselane ngokwezinsuku? Abanye bakhetha olunye usuku, abanye bakhetha olunye usuku ngawo u-October ukuze bezokwazi ukuthi badedelane nesupport kubathandi bomculo bezokwazi ukuthi bayithole ngendlela efanele, ngoba uma kunje lokho kukhomba ukuthi kuzogcina kunabantu abebefisa ukuthi bamsupport uKhaza noma befisa ukuthi bamsupport umzukulu, mhlawumbe begcine beye kubani, begcine beye kuGatsheni ngenxa yokuthi lezi ndawo ziqhelelene kakhulu, ngeke bekwazi ukuhamba umcimbi owodwa ngosuku olulodwa.